Khamba kanjani? Landa nabantu abangaka. Hey. Yeah. Cishe ngafa abantu abangaka. Hawu nawo umshuthi futhi yashuthi. Hayi. Oh, ngumsuthu ngithi. Yeah, umshuthi. Oh, umsuthu. Yeah, I know. Bengizobamba. Angithi yazi njengeintatheli na. Njengeintatheli nasemandulo. Le strata lesi iKhumalo Street. Yes. Le strata lesi siyayazi impilo le strata. Okay. Ngeenkathi ze-apartheid bekuliwa kule strata lesi, the famous street. So namanje into eyenzakalayo ukuthi izoqupha umlando strata lesi futhi enye into. Khumalo Street mfethu sinomlando mfethu. Kanti wafa abantu abaningi kule strata. So namanje le strata siyayazi impi. Asisabi kazi. So mara it's a peaceful walk. Yeah, sure. Into engizama ukuyiphawula ukuthi le strata lesi sinomlando wombhikisho ke sengingasho mara into ebengifuna ukuyiphawula ukuthi I've seen on social media, I've seen the reports, CBS, CNN, Al Jazeera. Yeah. And I've seen a documentary whereby I was shown ukuthi eNigeria, Nigeria. Sure. Bamoshe izwe labo ngale eNigeria. Yes. Ba contribute ukulumosha ngani abalwelanga. Ama president wakhona khona inhlanga ezifo. Okay. Khona abo Yoruba, Hausa, Igbo, angisakhumbuli leyo busifo. Labantu bonke balwela ukuthi baphathe lapha eNigeria. Ceda lapho bayenzani? Badle ama resources. Okay. Umphakathi awubalwisi. Instead bazogijimela la. Thina la sinama rights khona. Thina sawolwela lamalungu. Yayithola. So manje kuza kuthiwa igovernment yakhona ikhiphe amabhasi or amabhanoyi ukuthi azohlangabeza labantu. Do you think bazo accept bazokugibela babuyele emakungu? Mfethu namhlanje ngivukile mfethu ngabukela indaba. iGhana bethumele iGhana ibeyicele i-chartered flight ukuthi ibuyelele ithatha abantu bayo. Okay. 5 o'clock bekumele ihambe. 300 people bekumele bagibele. Only one person showed up. Uzoyibona endabeni namhlanje. Only one guy, he's a boy, he's a youth, mhlawumbe ma 20 something. Only yena ovelile e-airport. So ibhano emangabe nihambe nomuntu oyi-1. Do you think bazoyigibelela ngey'mali zabo kukude kanje emazweni abo? Labantu laba mfethu into engiyibonayo abafuni nje zeke into yokuhamba. Abayifuni nje nakancane. Nalaphaya laba balele laphaya eDurban ngaphandle. Ngibiza nendawo leya la. Laba balele lapha basifakela ipressure. Bafuna ukufakela ophakela kanje ipressure yokuthi naku manje nisihluku nizoyekela abafazi balale estradeni nabantwana intonyana eziningi. Ekubani ukuthi the only solution ukuthi government okay sibukheleni sidipotheni isabe siyabona asekho welcome. Simple. Like that. Mara bona bachuza ini ukuba stubborn. Mara sihlebe bhuti wami yazi abantu abanye bavele bakutshela ukuthi ngeke emakhaya futhi kuyabheda fethu la ila sesi-happy khona kwazi ukuphila khona. Into engiceda ukuyisho kuwe manje masiqala la ngithi mina bona bayekele igovernment yabo isquandare i-country yabo. Yabona bangayishintsha i-country yabo ukuthi baze beze la bezokwenza. Emfethu mawubheka lapha eParliament today we see only grown-ups abomadala eParliament yase-Nigeria. Abomadala kuphela. I-youth yabo ila iyajiva kumnandi. Badlala amapiyano makumele bayele bayolungisa. Yayibona anyeke mfethu ithi wena intwana zakho mina you are my brother. Uthatha abantwana bami bayohlala kwakho angilethi nemali yesinkwa mabafika kwakho sebayazenzela baba stoti ba-influence abantwana bami kuba yonke lento le uyayibona ukuthi inkinga. So nje siyabonga King Zoso umsebenzi oyenzayo muhle mfethu. Ngiyayilandela i-channel. Uthe wona ukwazi ukufunda iSomalia. Unama uzwile mayifunda iSomalia lena.